Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithi Diaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one. Hey, Paz, it's cold, man. Hey, yo, nigga. Yo, man. Sentumela. Sinibingelele sinamukele ku Diaza TV. Sesibuyile singodokotela wothando. Yeah, we're back. Mfethu siphampa inhliziyo, siphampa ingqondo Diaza Hospital. Yeah. Bakudlala la. Yeah, man. Lana kudlala. Hey, today I feel like I'm American. American. Yeah, today talk Yo, brother. I'm yo-yoing, bro. Do you have weed? Yo, bro, I don't use those things, man. Oh, okay, I know. Angazi namtama American operator kanjani kodwa nginokubona lapha ema-movie bebuza ukuthi you weed. So nami into engisuke ngiyibona lapha ema-movie. Cha, ubuka manje. La akunankinga bafethu ngiyabanda namhlanje but sisukumile sathi no asiphume mfethu khona uzogabheka banda kunje indoda cabanga ibhadi nje. Yeah, ibhadi. Kodwa sazi ukubona osisters ukuthi badecide kumgabha or mhlawumbe khona ufuna ukuyocosha no1 ogcina sazi mhlawumbe khona ufuna ukuyocosha u1 sazi. Hayi. Asazi. Before ayeke. Ngoba unenhlanhla ngomfo. Ngabe unenhlanhla. Because now we are most of the time for unabantu futhi abayithandayo. Yes, very neat. Yeah, clean yabo into kanjalo face. Ingakho vele sime khona la phansi kwe-share side kuze bus stop kancane siyama ama-client wethu ama-client phela labo bantu bele sibavikele umsebenzi wethu yibo basibhalela ba-ama-client no akunankinga bafethu sabayithu lana bayakhala abantu basize nge-out yabo eyi-1 ayinhlaka kusi-out yabo nomunye out yakhe nalomunye out yakhe kodwa omunye wafound out ukuthi hayibo sibaningi angikho ngedwa so wasedecide ukuthi hayi bafethu xa nisize sibone ukuthi le house kahle izimisele ngane ithanda lo or ithanda mina or ithanda sobabili then bese bona bayidecide la ukuthi bayaqhubeka or bayayeka and kuyenzeka kubathanda bobabili just that nje kumele wenze into eqondile phela nje asibabili Sunday Sentumela. No way. Right. Yeah, it's cool. Right. My sister right. Kasi namhlanje athi ngathi ngime no Beyonce. Imbudi lesa ukuthi. That's what. Sekahlona. Ukamubani. Palisa. Awakamloyisi. Azopalisa njalo ngizwe pheze bekhulunywa nje upalisa ngathi umbali ngizwe. Yes. Hawu kanti vele igama elilodwa ni upalisa unombali. Yes, ngesizulu upalisa ngesizulu umbali. Hawu mina ngithatha amagama angafani upalisa umunye umuntu umbali olinye igama. Kanti into eyodwa. Ingakho kwenza into eyodwa. Most of the time. Specific. Siminyami. My sister. Yebo. Hey, ngwase usemovie nangazi kuphi. Siyabonga. Hey madoda. Leli just one time. Ngaphiwa uma. Olphoma. Yebo. Cha lihle just lapha. Ngiyambongela. Ngiyambonga une taste Jamian. Lapha vele umuntu wama fashion lapha izifeni so. Hlezi nje sigezile la ekhaya. Manje bakhetha usleep. Mina ngikhulele emakhaya ke mfethu. Makuduma izulu uyayikhipha le impahla loba ukhiphe. Ziyacobezela mfethu. Uyayikhipha. Mase even to kwi-event mhlawumbe seliyaqala yaduma ngamanye umusha outfit. Okay no, if ku-event ngeke. Ngamane lishawa izulu. Ngomele lishaye. Ngomele lishaye. Okuphela kuyaphela. Yo hayi wena maduma izulu ngoba ufaka izinyo ecobezelayo wenze njani uyaqhubeka uhleke noma uyahleka. Ngangifaka ngemali leli. Makuduma izulu impela line license. Awusabi izulu.
awusabi phela thina singabaluya yabo so nje Yini? sithakatha ngokwethu isibongo nje umhlobo bani buya kuphi ngumsuthu wase-Free State yes okay my sister ithe bani Uhlengiwe koShelembe umzamelo khabathi Mtshengqo Mfakazi. hawu madoda kwasangiwe Ubani? Uhlengiwe koShelembe umzamelo Hawu, Mashelele. Sanibonani. hawu bosi yami Siyaphila ninjani? Hayi sikhona. Singoduyaza thina. ubafo wambuka Ngibona sengimude kakhulu. Yazi uqalaza kahle. Kubuhlungu manje. Ngilibheke mic. Ya ungibuke la esifubeni anginaki. cha uyazi nje bafethu ngintshele mina angazi mukwenza ukuthi ngiyabandani kodwa ngizongithokoza nje ukuba nani Ya, hey ngoba sizakhuluma la ngendaba ezizengayo sixoxele Singabe sambiza nokumbiza nomfana. vele Ngicela nimbizeni. Simbize. Indaba yakho ayikho right. ubani igama lakhe Igama lakho Kevin. Yebo. hlukumezile uKevin ne Kakhulu. ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani Yes. so tshela mina ke my sister uKevin uhlangane kuphi naye and nathandana for how long and yini le ichazile bese ngayo ngoba usuthola ukuthi nje awunomunye umuntu kanti futhi Mina no Kevin sahlangana ku Facebook. oh Yeah, we've been together for 1 year. asijudge njalo basithi besimangana Ha, nijajelani pho? nahlangana ku Facebook Yes, sahlangana ku Facebook. We've been together for 1 year and 3 months. okay It's still brand new, Yona, but ngiyamthanda and I think ukuthi naye uyangithanda, but what I found does not say ukuthi yena uyangithanda, so I'm very confused. it's been how long nithandana 1 year and 3 months. okay Yes. so vele niyabonana Not consecutively, uhlala la ehlala khona mina ngihlala khona then siyahlangana. Okay. Mhlambe aze for i-weekend bese ahambe futhi. Okay. Mina ngimvakashele kodwa not but consistently. ngifuna ukunderstand something la ukuthola umuntu from Facebook bawuthemba vele ukuthi uyena nahlangana Cha. wathola ukuthi uye ubani owashela omunye ku Facebook wabe ngelo Uyoshele mina cha intombi eshelayo. How was that? Phela Facebook yamthola nje thola sibikelelwa hey Stima. can I be your friend Gabi. Awungeke. I was very scared. Because uze too fast. Yeah. It's not like hi unjani nanan cha yangena sekathi how makoti okay. how nanan and I'm like cha lo yaphapha ncane kodwa I forced for weeks on end because usuchekile nezombe zakhe lapho konke Ngiyoqala konke ngizechecka. ngiyena ku Instagram ngiyena ku LinkedIn konke ngenza sure ukuthi angiskemiwe okay so even though ama picture wona khona you'll still be like Yeah. we wish le ndaba lena angikho sure Yes. umama also was a problem when she's like ayi we kule South Africa ene GBV nje uhamba nje uphaphuye ku Facebook uyithathela umuntu awukume kahle so he actually showed up like I think 2 months in after us talking. Yes. He showed up and he was like Yimlo, I'm telling you, I'm showing you ukuthi I'm actually real and that I'm not going to hurt you in any way. Yeah. Ngicela ukuthi ube one. Ay, ngathatheka mina sajola and yeah, sijolile. Christmases, Easters, kwaba mnandi. Did you guys like encounter inking a good relationship? Noma mhlambe it was Not bad inkingas. It's more like, you know when awubuseli ushukela la ushukela uhlala khona. Why? Those simple type things. It was never something as big as cheating. and how's the Exactly. communication? Sometimes it's dry, sometimes it's there. I'm there for the sake of you can't change a person. Love them how they are. So who are you to judge a person because yena akakhulumi or anizwakali 24/7 in the communication. Do you know what I mean? So not that it's not there, it is, but sometimes load shedding. okay Yeah. yes Mrs. Rice Right. hayi ngirayise njalo nje ukuthi udaba lakho ukuthi uGavin lona umazela kuphi mhlangana kuphi kanjani and senthandane for how long and yini le owayithanda ngaye njengoba usuthola nje ukuthi wow unomuntu ka 1 year something Yeah. Mina no Given sihlangane e-mall. Lapha nje enkathi nje yabo. Nakhona bengenza shopping nje sahlangana naye. Into engiyithandile kena like the campusini indlela engimbone ngayo mina. Yabo. Then sakhuluma, sathathana sabengana lapho. Sachazana ke. Mina naye sina 8 months. umthandane Yeah. so kulo 8 months awukazi usole ubone izinto ngathi ayifisi No. nomuntu onayo something Angazi ngisole cause yanginelisa. enelisi Yeah. ngiyaqala So nje bengengo- ukunelisa Ukuneliswa ndlela ukunelisa usho kanjani manje uyakunelisa
like nje ukuhleze khona yabo hleze khona mangikhala ngijabulile njalo ubukhale futhi no no mangithi nje nenkinga so akathathi ngisho isikhathi uyafika so uyakulungisela leyo nkinga yonke into ngihlezi qondile so okay so njengamanje yonke into akuhlezi iqondile uyamthanda uJetu yena ukumthanda ngiyamthanda but because sengifound out ukuthi unomuntu yena useyikhulumela abantu umbuzile yini mawuqeda uba nomuntu otholile la ukuthi bekuyimi wena yes ngithola ama message wabo efonini my message of my sister and then wase ambuza yini okay uMjetu cha ambuza ngasaba because uthanda manga yeah uthanda manga kakhulu so mangambuza uzothola iway yokufihla story nani ngifuna ukumthola la engangibona ukuthi ngizofika ngithi nje okay so vela straight to my sister kuphatha kanjani ukusiphi khona utshelwa ngendoda yakho wazi ukuthi umuntu wakho omthembayo ukwenzela yonke into qhamuka ukuthi hey indoda yami lothandana naye I was surprised ukuthi ayibolo sisuqhamukapi because mina nalo muntu is right and akusumuntu like obonakala ukuthi uyajola or wenza something bad yabo then I was like yazini ngicela mina nawe sihlangane sibone ukuthi le ndaba sisota kanjani because nami angeke ngibuza umuntu wami ukuthi uyangijolela because ngiyamthemba so nawe ambuza angimbuzanga so uMjetu nifuna unjalo ukuthi akazi uSintombi zakhe namhlanje sihlangene la next kwi-date uhamba nawe sibuza futhi kwi-date uhamba nawe yes okay judging indlela ogqoke ngayo ubani onokukhokhela ama-dates ubani okhokhela ama-bills equality 50-50 makukhonakala okay I know awuimbode mase nina ninokuphuma naye uMjetu nokukhipha mhlawumbe noma yeah saka wangikhipha 2 to 3 times yeah kulo 8 months yeah kulo 8 months so my sister tell mina usibhalele wabisa my sister safika uMjetu uzofika naye okay moyihlanganisa yonke lento le ekhanda lakho bekuringana ufuna usegcineni kwenza kanileni ufuna uMjetu kumyeka umluze or ufuna ukumboyisa umqoqe ashe aye ku my sister aqhubeke nawe or ufuna ikhethele ukuthi ufunani nempilweni ufuna kwenza kanileni mfethu ngeke ngitshela manga mina engifunayo khona manje ngifuna ukuthi abone ukuthi angisona slim ngifuna abone ngimtholile endabeni yakhe ngimbheke kahle emehlweni ngitshela ukuthi okay whether wena ufuna ukubuyela noma ufuna ukuhamba ayisafoni mina ngifuna ubone ukuthi mina angiyistedidi sakho angiyistedidi sakini angibhenywa ungibheke namhlanje ngoba uzongigcina namhlanje ungasaphinde ungikhulumisa ungasaphinde ungitext phume kuyo yazi ngibona lo message wena hey my sister ukhona into onayo wena hayi usuyaka lo kanje ayikho into ebenginayo like ungithole vele ngiphuma nje bangigilile so ngabona yena wathi cha hayi wangigilake naye okay no it's fine asimtheni bakhona ufuna ukubuza I mean it's a general question to all of you guys especially you ladies ukuthi yini le engicabanga ukuthi was missing kunina for lo Mjita ukuthi azahambe uJetu kinwethu honestly mawucabanga ngokubona kwakho ukuthi yini le kade mhlawumbe ishoda ku relationship ukuze exactly ngizokutshela iqiniso I expected ukuthi umama angihlasele angitshela indaba zami girl wabuza nje kahle wathi ayibo emacala khokho umoya kwenzakalani A B C D E akabuzanga ngokulwa akabuzanga no mina ngibuza uyazi ngibuza ngani in your relationship noMjita yes wena ucabanga ukuthi yini le emenza ukuthi aphume ayothandana I have no idea you have no idea because I think maybe because if she had shouted at me at like in some type of way maybe he left me because she's wilder maybe mina I'm too conserved and I'm too yebo baba resha angas I hear you. But she isn't that wild, so I don't understand why he would leave me. I don't understand why. Maybe akekho wild la umphakathi bengaphandle mhlawumbe mase indoors Exactly. Okay. No hayi ngiyakuzwa ngisho njalo mhlawumbe nawo wild because windows guys nanokuthi into engicabanga mina enginokuyibona nje in general ukuthi sometimes there's always most of the time there's always something enza umuntu aphume ngaphandle Then whining akhuluma.
Aish, I don't know. Yes, abantu besilisa sometimes bayancane kuba vulnerable. I'm not saying what he's doing. I'm not saying what he's doing is right. But have you noticed ukuthi abantu besilisa ababi vulnerable kubantu besimame? Sometimes abantu besilisa mina mengathiwa nje ngithandana nawe and then I become vulnerable to you. And then when uzoqala ukumbiza ngeprincess uthi I weak. I-society isijwayeze kanjalo. The society. I'm not saying ukuthi lento akayenzayo i wrong. Mhlambe nani abantu besimame kumele ngibheke. Yabo, I'm just saying. Ngicela ukuraise something. Okay. Mawutshontshela uma wakho ikhekhe eliphezulu kwe-counter. You can choose to keep quiet about it. And still you'd be in trouble because why ungacommunicate ukuthi mama yimi uthatha ikhekhe. Yeah. Manje wena uzofuna ukuthula, making it a bigger deal than it has to be. Manje mele ngifonele nini? If ubu communicate whether or not you're vulnerable or not, it's your problem. But the fact that you cheated, you went against what you promised me la, angikushala. That just shows me that you don't have any balls. Okay. You don't have any ngifuna balls. khona. Asimfonele. Ngikutholela lapho ngifuna khona. Okay. Okay, ngicela ke ukuba wena okhuluma naye. Ngisuke ku date naye ngithi. Tshela nje usula bus stop. Last week. Hello? Babu Kevin unjani? Ngiyaphila babe. Where you at? I'm at the bus stop. I'm waiting for you. Are you waiting for me? Yes. Okay, just give me a moment. Yeah, I'm gonna make my way there just now, man. All right. Take your time. Okay, babe. Ciao. Yamuza ukhuluma naye. Yeah. Awufisa ukumfonela la ukhuluma naye. Umuze nje umlenge nje tshela ukuthi umuze umkhumbule vele umjome nje. Ngiyafisa ukukhuluma na like ngifuna ukuzwa like indlela azoreact ngayo. Yeah. Ukuthi like Simfonele. Yeah, ngicela simfonele. This is going to be interesting. Simfonela ngenye nami. All right. Ngabe ke tracker lezi nabo. Hey. Sengithumela Umtshele nje ukuthi mhlawumbe umtshele reason why ufona ngefoni yabantu. yabo. Ngize ngifamoshe airtime yakho. Ngisifebe sendoda. Hello babe. Unjani? Ngiyaphila babe. Ngiyaphila nami. Ayish uyaza kumakhaza kanjani la ngaphandle? Yeah, yo. Oh. Kade sagcinana phela. Yeah, so kanjani ukuthi sidibane? Hey, babe, I'd love to, but man, I've got like something I have to do, yabo. Hayi. Musho njalo akunankinga sesobona kusasa. Nah. Yeah. I hope the weather will be like this. I'm calling it Saturday, yabo. Yeah, let's hope so. All right, ngiyakuthandeza. Ngiyathanda, babe. Sharp ngiyabonga. Ngiyamthanda baby. Ngizwile? Ngizwile? Okay. Umuntu wakho. Hayi umluthi. Luthi. So wena usubuzwile ukuthi uthe so I hope mawubuya la nazi into ongayibuza nje bafuna ukuthi uba busy lokho Yeah. But then it's fine uhambe uxasha lo bafo. Okay. And then bese ngisana noma my sister mina. Simlindele simuze ukuthi sinde sifebe sendoda. Ithi ingoma yoma wathi yogana kade yogana isifebe sendoda. Base beauty. Ithi ngambisi asikho isifebe sendoda ngazi isoka kanjani. Yeah. So yapi kusana. Hey. Asambe ngesocasha. Bye. Swile ekhuluma naye bebezana ngo baby ngiyakuthanda yini. Yazi ukuthi kuya eda.
kulezinto vele sezikhona ezikubilisayo. Wena awazi lutho. So angazi ukuthi isinqumo sakho sizothini but ngicela ukuthi mayifika la umjida ungajumpiseli ukuthi kunento esiyaziyo into ecasulile yini ube right nje ube calm and sizombuza ngothando lweni ukuthi uyamthanda uyakuthanda yini warawara bese siyamuzwa ke qhubeke kwenza isilima nani nani noma ngiphushele izibondweni ngiyadlala don't see another side see another side Oh yeah. hey Jaya game kapan bulan bola ayikama ngovusi bese ne ya asikisi ngicela uma ngapha nje doc ngizohamba manje asikisi ukufika kumele umuntu wakho nama camera nani nani abethe kanjalo so baleni ke ubuza ukuthi yini hayi sengithi akuphutha ube before ubuze so vele uma sister yabo siplane naye lelings so uthe anankinga ukuthi uba nenkinga uzokhuluma nawe uthi hayi face relax ayikho into deep esiyikhuluma uma isister yempesi lana igama lami ngoba sesho ngovusi ne sibe ku Desert TV so into esiyenzayo senza ama vlog ama interview about abantu abathandanayo just ukhombisa abantu ukuthi ukuthi uthando likhona in kumnandi even though kuba nenkinga kodwa futhi kuphinde kube right ne sure so uma isister la uyasho ukuthi senina 1 year 1 year 3 months 1 year 3 months nindawonye and happy with my sister kade lokho nje ekhuluma ngawe bese ukuthi face sure Kevin. Okay, shokuthi mfethu ayo Kevin mfethu yakuyakuthanda mfethu umphese kahle uyafisa ukuthi mhlawumbe ngelinye la kungamphuqi. Yeah, ngiyakuzwa mfowethu. Sure. So ufuna ukwazi uma sesithi ngabe mhlawumbe nawe uyamthanda yini imiseleni ngaye or mhlawumbe sasemjolweni nje awakacabanga indaba zokuthi zama future nani nani yabo usajola nje ufuna ukwazi into kanjalo. Uthanda kanjani mfowethu? Ngiyamthanda ubaby. Umuntu wami lo. Yeah, but then uyes ungamthanda umuntu shentombi but then usukuyi future ngokucabanga ukuthi okay ngoye umama lo nama ngathiwa nje vele uthola ilotho manje sure abele ngoyishaya ephelele lapha yeah maqondana ngoye sure ukwazi lokho uzobaqondana yazi bengekho sure akangithengeli ring akakavakashela uma awakho nje la awami nje ngothengi kodwa yabona bafu ayikho lana ayikho yabo lezandla lezi nala patience is key man patience is key so fika lapha ngithi yena nama smart words wakhe but bafu mina into engayisho nje my sister lana ayicha wakhetha mfethu wakhetha and ngathi kwamphatha kahle anami ngikhethile yazi yeah but cha yabona lana naye mfethu hayi une surprise esiphethe yes my sister uyayazi uyena uyichuzile uthe uyamazi umuntu wakhe uthanda ini oh yeah yes so thina sasimsiza ukuthi yabo itholakale lo surprise then ikhona sihamba nayo so sizokunikeza yona and then nikwazi ukuthi niqhubeke nosuku lwenu nathi siqhubeke nosuku lwethu so yona into ebaleka kakhulu ngale show yethu le surprise so ngizocela ukuthi my sister akuvala amehlo njengenjwayelo yazi surprise ungena mhlawumbe endlini kusuke kuvaliwe mase uyangena bekhayisa ugesi just surprise yabo into oyibona usuyibona akusinto oyibonise lapha ya into yeah so ngizocela my sister akuvala amehlo and then silethe surprise yakho. Okay. Ngicela umbhekele. Yes. Bafo. So ubafo lo ngimbizayo, uluke ngihamba naye uphatha iShandis surprise. Uyena oza naye because bonke uqhamuke nje uma uqhamuka uyibone bizo isimoshekile. Ngiyathemba uzoyijabulela uthe uyakwazi umuntu wakho. Uthanda uhlobo olunjani. So ngizobona ngawo 3 bese nje nizongilekelela ke bafo sithi surprise. Are you ready baby? I'm ready baby. 2 3 surprise. I'm ready baby. Ngizosho njalo. Ibuku edingi yabona. Eish bafowethu. Ibuku yenzakalani? Sona ngesikhathi lesi vele unaso lesi. Thapha kabosi. Omnike ibuku ebona. Yini manje? Cha ngifuna ukwazi ukuthi sona lesikhathi lesi othi lento lo theo nizoba busy nayo iyona le. Amaro eish. Uqeda ukuthola kulo kuyikholi yakhe. Uqeda ukuthi angithanda manje. Yes, uzwele naye. Sikuzwile ukuthi ubusy angazi in. Wenza bani isilima ke phakathi wethu? Bese uyamthanda. Yini manje bafethu man? Ubuza bathina noma ubuza bona? Buza Nonke kahle. No so. Sonke. Ngiyubafethu kuwe. Wow. Ubafethu kuwe. Cha, hayi. khuluma nje kuphela. Ungathi Mara lethu ngiyabese sizonqola niyabo ukuthi muhlala kanjani? ujwayela mina. Ungayilwele ezinye izinto, ha?
Ngisidididi sakho mina. Ish baby. Ngisidididi No, sakho. lalela baby. This is I can explain. Kanti kahle ubani umthandayo lapha phakathi kwethu ubiza yena ngobaby nami manje ngiqeda ukungibiza ngobaby efonini yini kahle kwenzakalani vele? Then how long? 8 months. Yes 8 months and mina akangitshela ukuthi unomuntu Wambuza yini? ngambuza Wathi akanayo. wathi akanaye Waphika kwathiwa ukho. so kushusa kuyena umuntu lo engimbonayo mina la yena umtshelile ngami because nina 1 year 3 months phela Ish mfethu mara ngakujayela ukuthi cha phela kushuthi mina ungakhumbuliki noma ngizwanga amehla ama eyindlebe zamazizwa ke kushuthi phela yo mfethu. Bafo umona moyiqala lento lena mawuthandana noma sister nisandana for this time 1 year 3 months and then washela my sister yini leyo ungasayitholi ngapha eyenza ukuthi uqume ubone my sister uye kuyi yini le exusa ngapha inesileka ngapha or mhlawumbe nawe awazi kwenza kanjani Hey nama ngazi ngathini mfo indaba besikhuluma no baby. No babe. wow No babe. Wow, my con baby mara. yo hayi Oh baby. Ungakubambela lelo jazi. Ngizoshisa ngempela cha ngathi ngizoshisa hawu No, besikhuluma. No, she said it. hayi kuzoshisa ngempela Yeah, one thing led to another. Baby askis mara. Baby ke man. I'm very confused to babe. Aba baby bakho babaningi nje unengane everywhere. so bafuna ukubuza la kushuthi nami khona khona engamazi okay uma imbuza ngicela ukubuza yini oyithanda ngoma sister Ish. Yonke into mfo. thanda yonke And then ngapha khona wow ezumngane. Ngane. ezungani ngima ngitshela ukuthi ufuna sibaba ngani so le ulona kanayo yonke into No, ngaphethe yonke into. We among style. No, I'm not making. Ngoba wonke baphethe yonke into. Baby, I'm not making it. Listen. What stopped you from coming to me and saying, "Ah, baby, ngifuna a polygamous relationship"? Why couldn't you just ask? Like I said, we were just talking, you know. No but nice. okay right now ufuna ukungiphika No, ufuna ngizangiveza ama-chat wethu ke because Yes, ma'am. already ugel ufound out ukuthi mina nawe siyathandana so yini ke le ugel uke wabona la kubhale khona ukuthi mngani No. mfethu ungalingi uzosenza ilima la ungalingi uzosenza ilima please bafethu mari drama engaka. akunadrama nings Ubani ucreate le drama le ngoba wena. Ah, You're the one. Ubani one Phela drama. beyongeke be you call these people. Yes. Why would you have such texts What to makes another that, woman though? outside of me? as I see Talking. It wasn't anything serious. wow So usenda Wow. lang view once. wow Usenda lang view once. yo View once yani. so buzodlala ngami vele No, it's If you want yani. angithi uthi bengekho bad. lesikazi la I didn't have intentions. ungisheleleni ubona ama One thing led to intentions. another. When we talk, mfethu, obviously now me, you know, yo I kind of fell. fell my nigga We are just talking but now we are Wow. falling. You fell away. under the river I kind under of the ish. bus You kind of did what? izilima zakho You kind of did what, my king? Ish, I kind of cut. Say it. Ish. Oh, uba okay. Okay. So now you were vibing, ben vibe. Vibe. And then wasuwenza nasuketcha ama feelings. I catch my feelings. Ekubeni along the way. unentombi. Buyicabanga mhlawumbe iplan while akhethe ama feelings bucabanga ukuthi kuzokwenzakalani la egcineni because ngeke ingaring into kanjalo ekhanda ukuthi hey Mina, I was gonna let it go, ngoba ish. I love my woman, yabo. No, you don't fucking love me. Babe. mina ungisheleleni Ungasasebenzisa mina ngungisheleleni if uwazi ungimoshela leso sikhathi sami 8 months yonke mina ngizimisele ngawe so ngokuhamba kwesikhathi buzokwenza kanjani because ngapha kuqina sekudevelopa okay it's fine asiphiki kuyenzeka mhlawumbe but egcineni buzogcina wenze kanjani or buzobahlanganisa ubazise or buzodampo yeka Kabi mfethu, but I was gonna let go of you, ngoba you found me with from the her. start ungisheleleni no ngikwazi ungisheleleni and number 2 bekuzo understand if ungitshelile ngaye but angitshelanga So you were using her basically. shoot I wouldn't say I was using her. It's that all thing ngitshayela ukuthi ngempela. we met at an acting gig, yabo, and then No, we met are there. actor food. wow Yeah, manje ku-actor ngempela ke bhuti wami usa-acting kuma-movie u-actor ngempela usangibiza ngobaby ubungiuza futhi cha uyangisanganela sikisa ukuthuka endlami uyangisanganela lo bhuti uyangijwayela
Eish. Makhali mama ne. Makhali. Mosha nje nekaphi yakho. Uphelile namhlanje. Makhali. I don't ever want to see you again. I don't ever don't nothing. Baby, bad. I don't ever want to see you again. Ever. Baby. Uyothatha amasimba akho asendlini Baby, yami. we don't have to do that. Baby, amasiba. No, let's. Baby, amarete. Baby, let's talk outside of the cameras. Ubeleka pholo fake. Baby, Let's talk outside the cameras. Ureka khona afford ubusy kale gusha. One fire. Sky tune until. One dick. Baby. Iyakhala ingane yabantu niyahleka yini Sky You don't take me serious. I do take you serious. You never did. From the first Baby, day I started let's talking to you, you never took me serious. Let's talk on the side, outside What of these side? cameras. You're already on the Buffet, side. I Who's can in the side? hear Please, man. what? How many sides do you need? Baby, I don't. Things happen. As I Aye, said, go make your fucking things happen, gay. baby, No. Can I ask you a question, my king? Can I ask you a question? I am Pierre Sumara. Ngicela ukukubuza umbuzo. Sure. Ngithi mina yini my sister akade sengayenzi ku relationship eze yenze wena ukuthi uhambe uyomchithela. Bengamchithela bekuzongiuza nami. Sengifuna ukubuza nje my sister ukuthi yini le kade engayenzi ekadileka ku relationship yene ekwenza ukuthi wena hambe ufuna omunye umuntu ngaphandle. Indaba, yabona, if I'm being honest, indaba, baby, every time I'm trying to, get into it with you, we do it only 3 times a week, and I mean, my sex drive is high. Ucabanga ukuthi uzongena ngala ungakhona ukukhulumisa nami. Ama-chats wakho abe ne-Eskom, ube ne-load shedding stage 5, and then you think you're going to get into this. I'm not a baby. Ungayisebenzeli nokuyisebenzela. I'm not a baby. Hi, Sex is humble everything. fair, Joe. No, Humble I fair. don't. No, Go listen. and be yourself. We don't Because what have are to you? be. A playboy. We don't have Or to. fuck boy. I'm not. Oh, I'm not. fuck boy. Listen, I'm not. I love you. No, Futeka, with love. How mara baby. Masepa love. How mara baby. Just no. like that. No. You don't even look One remorseful. mistake, Mara. You One don't mistake. even. Listen, One mistake? One mistake. A chat is a mistake? Ish. I'm of you once a mistake. Unkala masipa, gente. Mistake 8 months. Amara Buffet saying young more. It's not like when you one night stand. Disrespect me No, again. no. How long have you been dating her? 8 months. What is a mistake? I thought we were talking for 8 months. I didn't think we were dating. Wow. So malokhu ngikhipha siyadlala mangilokhu ngikuphashela Beni, my sister. Cha uyangitshela zona ngempela ukuthi ngiqhumise ngempela ngiyangitshela futhi He says, "How? Mina 8 months time le ngimoshela yona ngiyakuvakashela." Benithoka nalapha ya. Uyanginyela lo mfana. Besithoka ngempela uzongitshela ukuthi besilala. Wow. Sikhuluma nje. Hayi. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngani? Sikhuluma ebhedeni. Sikhuluma ebhedeni. Angithi one thing led to another. Okay. Talking stage we cool. We're talking stage. One thing led to a fucking nada. One thing led to a fucking nada. Man. You mistake, like. You mistake, like. One thing leads to a fucking. Ngiyacela. One thing leads to a fucking. Phela ubize thina ukuthi sokusiza my sister. So masulwa nathi ngisunderstand. Kuzomela uhlisa umoya. Nalwena kokopana ngokopana ngotini. Kanti ngicela ukuhamba. Yeah, you can leave. Phelile yaka lwena. Phela kanjani? Yaka lwena. Baby. Yaka lwena After so long, Mara. After so long. No, so you made a mistake for 8 months. How many hours in a day? How many days in a month? Unqala masipa. Ish baby. Attack. Aye baby. Yo. Aye Buffet Mara. Yini ufuna ukuyeza mhlawumbe nawe khona ufuna ukusho khona No, clearly mina into engiyibonayo lana uGuy unabantu abaningi obvious. Usufuna ukukhuluma namanje? No bad. Mina lo musayo. Ayikho into engizoyikhuluma nawe bhuti. Cha, okwami nawe nami forward. Ungitshelile ukuthi uyanginyuza ngithi. Ngicela umlaleli uthini? Ufuna ukuthini bafike? No bag like. Yabo uzongitshela ukuthi uyaxolisa for lamasimba lawo ukuthi ungimoshela isikhathi. Uzobuyanginyela ngempela. Ngicela nje umuphe nje isikhathi. Ngiyazi ukuthi vele ukudinile kodwa bengicela ukuthi umlaleli mfowethu yini ufuna ukisho my sister. Okay bag Ngibamba. khuluma kuphela. Angibambi. Ish Buffet. Umuntu wami. Sekumuntu wakho. Wow. Ngoba lo action. So we mean wakho. Mina lo bumi
user mina Baby, I wow wasn't using. yazini nami That's kuphelile not- bhutami No. ungimoshela isikhathi What thina is it? thanks We're God not ukuthi supposed to. lifikile lo suku lolu We're not ukuthi supposed to. ungitshele ukuthi yazini After 8 months. no So right. landa yena mina ngihathi bhutami Ufuna Amara bafethu. yeah ngibongile yazi uthola umuntu ozodlala ngayo fuseke Hayi bafethu. Lalela yabona nje manje ama-out. Ayenziwa lento bafethu. Yini lento man? Ya mana kubo ayenziwe lento sishoyo yes ukushoyo lokho. That's success yabona yenzayo ayenziwe. Yenizwa bafethu kodwa nihlanganisa abo baby. Lalela uyena sifonelile thina asikwazi asazi intombi zakho silana sibasanga usilinde umuntu onjani. Ne? But then kodwa wena emotion ukuthi uthandana nomunye umuntu uyimisele ngaye bese uintroduce futhi omunye umuntu. Ubheka bafethu bengishayela phansi lento nina niyangimoshela nje. But then wena komoshile ngongadelete into zakho ngongacishi ifoni ungangumtsheli lo ungafoni nginomuntu wena uyimoshela akusizi because lo muntu ubamba ifoni yakho wangakubuza wakhetha ungakubuza wakhuluma straight nogel bayifike chaza story sakhe la kuthi wakhuluma straight nogel so wena uyimoshela yonke lento yo. But then kodwa mfethu akhezi it's not over until God says over. So into ezokwenzeka wena usufundile next relationship yakho useyawazi kumele kulungise. Mara bafethu ngiyabathanda labantu. Bunga kubathanda bophela. Buzobashada buzoba benza abantu aba serious bonke. Isithembu mfo ish. Yona ngithi isithembu. Yazi nalokuthi la mfethu awukhohlwe yithi. Bathanda bonke. Awengibuze nje umuza awukhohlwe yithi. Sure. Wena ngokubona kwakho nanokuhlakanipha kwakho nangendlela ocabanga ngayo wena as umuntu as umjidi. Wena ucabanga ukuthi igrand lento yenzayo le. Wena ngokubona kwakho. Because manje ublame athini iblame ushiftiza kuthina so mina sengibuza wena as out ukuthi wena do you think this is okay ngeke ngithi ilungile lento bafethu mara ayikho grand sure mara ngithi with time we are going somewhere angithi Angithi lokho with time you are going somewhere ucabangela wena kubuya kube because wena sasini lo muntu lo munye awumazi yena ukuthi ufila kanjani in wazi ukuthi ni right wena with time yena wazi ukuthi sila hayi bafethu hayi usablame thina namanje yithi ngiblame nina naye lo mntana lo this thing is simple wena angisho ukuthi ngiyabtolerate ubufebe but unethekeni ka 1 year 3 months so naleka 8 months leka 1 year 3 months angithi yena uthi uyayithanda sure uthanda yona why ungamtshelanga ke lo ukuthi wena unentombi mhlambe ayidecide yena ukuthi uyangena noma akangeni kuhle sometimes umuntu ayithathele yena decision because kube ubazi bengeke evumele ukuthi exactly ubezothi amfonela vele aphike because wena umtshelile ukuthi unomuntu but manje wenzeni wena uhambile wamshela wamtshela ukuthi awunamuntu ngoba wakubuza mesho ukuthi unayo umuntu wathini wena wathi wena awunayo kusela khona balapho elesibili exactly welesibili ayiselokho ekhula nje engizokhuluma bafethu indaba nini elesi3 lelo bowusazokhuluma bekuyoze kube nini indaba I didn't know ukuthi uba kahle umaqondana so ama audition basically ngeke ngithi bebe audition bona lo kulungile ke bemazo siyafika bafethu cha uyaphetha impela yabona wena uyaphetha litho kanjani bafethu usho ingane zabantu lezi kuwe wena be audition what if bona mhlawumbe kunabantu ade bashela and they reject exactly nxa kusithandana and amajita grand azobaphatha grand mina ngiyabathanda bafethu labantwana bengizobaphatha grand bengibaphethe kahle nje hayi kulungile ke futhi akukho enough mfethu nice uma bade sifonele manje sowenze njani nje uzobona manje mothi mhlawumbe uthi sizonathu asifaka lapha noma wena uzokwenza njani yinina phela ningimoshele la bafethu no uma ulokade uthandana na ex yakhe yona thina besibiziwe sithunyiwe bizwe ex yakhe sifana namaphoyisa siyabiza wa baby thithi imbophelane abiziwe nithi ex yami umuntu wami ex yami ke manje ngibona ngathi kanjalo yeah so bebuthandana akapheli lo 30 minutes into esalaqala manje hayi mfethu yini ongafisa ukusize ngayo thina the only thing esinga-offerishayo nazi i-therapy singakuhlanganisela i-therapy ngifuna abanye abantu besimama hayi avikho lento bafethu hayi yebo iweather njani iweather lecabangisa nje bafethu hayi zivula na usho wena bhuti
Yiphi advice ongayinika abantu emakhaya ngobufebe bakho nje benzini? Hey bafowethu ningafebe hey. Yeah. Imashayele yami indaba hey niyayibona nje hey basekha bo baby. Enokugcina nje sovala usola abantu. Ayingisola nina bafowethu. Basibhedela Hey Chris, ile show yethu. take us home. Hayi usambele. Hey Langanomzuzu, welcome to Giazo TV, another episode of Young Chola Mdaram, another day, another banger, another hot one, another people king one. Dr. M. Hey, siyanidumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisokuhlolo lo. Surprise. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho eso. Mponyeni. Noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela Ngiphe nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle kahle. Yasina ni athi ngiyazi.